Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mangwabe foods, Mangwabe versus Macele's wives. Ogu Khumalo no Macele in ogunye imicimbi sike sayibona kaMseleko. Mhlawumbe phela akubaluleki ukuthi siyakwazi ukuhlanisa into enkulu nento encane. Mina before ningichuzela or ningikhethela ukuthi umuphi unkosikazi engimthanda kakhulu, ngiyacela ukuthi ipoint lami nilizwe mase ningiphendula ngokwepoint engikushilo, mase-ke niyangikhethela ukuthi umuphi unkosikazi engimthanda kakhulu. Okunye-ke into mayiyiphutha ngiyayibona iyiphutha, ngizosho ukuthi ngiyibone iyiphutha ngoba ngisuke ngiyibone ngaleyo ndlela abazalwane, ayizwakali leyo ndaba. So lana ngifuna ukubala izinto imicimbi engike ngayibona kaMseleko ukuze mhlampe-ke kwishow kahle kahle umcimbi engibone ku-TV show Uthando Nes'thembu. Le micimbi yenziwe ifamily yakaMseleko, ifamily yaseMzumbe, ifamily kababa uMseleko. Ngifuna ukuthi sibuke le nto-ke ukuthi why sizobuka le mase sisenkulu kube kwenzeka izinto eziningi ey'nkulu, kodwa kule encane kufanele siyenze ihaba ngoba nakho i-TV show ifuna ukuthi sicabange kanjalo. Mina nje i-TV show ayikwazi ukuthi ngikhethele ukuthi into ngiyibona kanjani, sidalwa-ke. Ngiyibona ngale ndlela engiyibona ngayo, mase ngiyayibuka-ke nangale ndlela yabo abayenza ngayo ye-TV show. So la kaMseleko last season, why ngithi last season or the previous one, le season 5. Ku-season 5 uMakhumalo wenza into enhle, wenzela uMpilo i-birthday celebration. Le birthday celebration kaMpilo ibiseqopheleni eliphezulu, ebinohlelo lokuthi kwenziwani. Kunabantu abadala, kuhlangene umndeni wakaMseleko ney'hlobo, ngoba ngibonile nefamily kaMakhumalo sengikhumbula kahle. Bebekhona nosisi bakaMakhumalo nobaba uMakhumalo ngibonile, nobaba uMseleko namakhosikazi akhe nje, bekuhlangene umndeni wonke ngaleso sikhathi. Kwenzakalani-ke? uMangwabe ubekhona on time kwi-birthday celebration kaMpilo. Waze wanikwa ithuba lokuthi uMangwabe onke amakhosikazi athole ithuba lokukhuluma. I-birthday celebration yomntwana lo osemdala oye-university, abazali bakhe-ke bakhona kanye naye ukubungaza usuku olukhulu nokumfisela abamfisela khona. Kwaba nezipho abamupha zona, kwasala kuMangwabe uthi wakhohlwa indaba yesiphi leyo nje sayihleba ukuthi hawu uMangwabe ukhohlwe kanjani-ke isipho sengane, kodwa kubanga into enkulu. Kwaba i-birthday celebration kababa uMseleko ehlelo Macele wahlela kahle, bahlangana nje namakhosikazi kwakuhle ngoba kuwusuku lokuqala-ke ubaba uMseleko enzelwa i-surprise party, waba emotional, akhala amakhosikazi, wababuka kuMangwabe, wababheka njengoba basho abantu bathi hayibo Mangwabe uvele wababheka. Yadlula-ke kwaba le esesiyiboya nayo ku-season 6 ehlelo uMayeni. Baba khona amakhosikazi, uMacele akahambanga ngoba ubenesilumo, watshela ubaba uMseleko ukuthi hayi akazizwa kahle, so akazi ukuba khona, okusho ukuthi ubenqena ukuthi abe mudi-ke ngesikhathi ifamily ijabule. Ubaba uMseleko oyinhloko yekhaya, i-birthday celebration yakhe kuba umcimbi omkhulu, bahambe baya eMaqaqa before. Lokho esikubona manje bebehambile futhi beyojabula njengomndeni nje, kuba ney'nhlelo ey'fana kanjalo. uMpilo wenzelwa uma wakhe omthandayo uMakhumalo, wahlanganisa nje kwaba seqophelweni eliphezulu kangangoba baswenka, sabona ukuthi baswenkela umcimbi. Le esiyibone ku-episode 8, i-birthday celebration yomntwana ona-2 owumzukulu. Umntwana ona-2 kwi-birthday celebration uphathi. Kusuke kubaluleke ukuthi iy'ngane zithole oswidi abaningi, amakhekhe amaningi, amajusi, iy'nto zokudlala, amathoyizi, izipho.
Kodwa manje abantu abadala bangenaphi, abamenyiwe baye beshiya iy'ngane makuwomakhelwane bey'lande ngesikhathi esithile. Lo osuke ehlelile mayinganqeni uyasho nje ukuthi hayi wemakhelwane sizoyichilela thina laphaya siy'brayele, kodwa nje bengangena indawo kwi-birthday yengane, kwi-birthday celebration yengane ngoba yinto yengane. Umehluko-ke la, umpumelelo umntwana kababa uMseleku, lana ulethe uma wengane nengane ukuthi bazojabula nefamily kule birthday celebration. Esibabonile-ke abangahlali kaMseleku, ifamily kaMayeni. Noma kunjalo, uMangwabe utshela ukuthi kune-birthday celebration kamzukulu, naye sesibala ukuthi umzukulu wakhe. Kanti ngapha esayidini laMangwabe kunomunye umcimbi la kufanele ukuthi ahambise khona uma wakhe. Uyamhambisa uMangwabe uma wakhe, useyabuya, ubuya ku-late. Nayi-ke into efani, i-reaction yaMacele noMakhumalo. uMacele uyazi ukuthi kuyenzeka ungakwazi ukuhamba ngoba unesilumo, awuphathekile kahle, uzobhora abantu. Yini enzima uku-understand ukuthi uMangwabe uhambe wahambisa uma wakhe emcimbini womndeni, ulate nje, ulate ekhaya kwi-birthday celebration yengane. Akusiyo umcimbi kaMayeni nosomabhizinisi asebenza nabo kuzofakwa amehlo ukuthi hawu, shuthi lo nkosikazi unenkinga noMayeni, wayefika late emcimbini kaMayeni. Akusiwo umcimbi kaMacele nesonto lakhe mhlawumbe kuzothiwa abazalwane bazothi hayibo weMacele manje kwenzakalani-ke ngalo nkosikazi omncane, into ehlebisayo. Akusiwo umcimbi ka-husband okuzothiwa hawu uphi uMangwabe, mhlawumbe sekuthiwa-ke aweze ngapha amakhosikazi kababa uMseleku. I-birthday celebration yengane nje. Into ebihlukile nebe isigaxa ukuthi uMpumelelo ufike ne-girlfriend ngelanga la ifamily yona yazi ukuthi ize kwi-birthday party. Ngitsheleni ukuthi yini ekufanele siyibabaze, sithi ihaba, sithi i-disrespect? Aningichazele ngoba la awukho umzuzu la kuthiwe awu amakhosikazi kababa uMseleku awasukume eze ngapha, noma ubaba uMseleku ethi makhosikazi anize ngapha nime nami. Into esiyibonile nje ayenza, ucele umkhulu ngoba ubaba Mayeni sambona kule episode, uMayeni kuchaza ukuthi kwenzeka kanjani, egcina eseba unumber 2 bemvumela yonke leyo nto. Simbonile kumkhulu ubaba kaMayeni. Nangichazeleni ukuthi yini le ecasulayo ngoba akukho la sekuthiwe hawu kuyashoda phela ngoba unesi akekho. Hawu abantu abathile abajabulile njalo ngoba unesi akekho. Hawu abantu bakanesi banako ubani ngoba unesi akekho. I-birthday celebration yengane manje nifuna ukuthi ngibe nehaba u2 years kuthi ngempela sengathi ufike late. Akushiwo futhi ukuthi nakho abazalwane bebekhona-ke mhlawumbe bebezobhabhadisa ingane ngoba ingane naye sifikile, kanti nje vele uMpumelelo usanamalungiselelo asingakawezwa-ke thina. Ngitsheleni-ke nizongichazela, mase ningichazelile sengiyobe sengisho ukuthi hhayi ngempela-ke ngiyayi-understand into ebicasula uMacele ngoba ngiyi-understand. Ulate kuphi ngoba uhusband wakhe nangu eceleni, nangu uMakhumalo, nangu umyeni, nangu uMayeni usekhaya. Usecasulwe ukuthi uMangwabe ufike late. Ulate kuphi uMacele? Ulate ukuya endlini yakhe? Phela ngithi uMangwabe mayefika late uyambambezela yena, ubambezela uMacele. uMacele-ke ulate kuphi ngoba ubazi ukuthi uze ephathini yengane, uzobe ehleli noMayeni, noMangwabe, noMakhumalo. Ukufika late kwaMangwabe kumphazamisa kuphi ngoba phela sisho ukuthi nangu uMacele ethi hayibo uMseleku njalo kufanele ngiyomphekela. Hhayi, thina siyayibona isho yenza lento yokuthi uMangwabe kufanele sihlele simbabaza. Sizombabaza-ke vele, ukumbabaza sizombabaza ngoba uMangwabe uyasenza ukuthi sipheke siphinde si-unpack, lokho sokubabaza. Kodwa le engafuni ukuthi siyibabaze asiyibabazi phela ukuthi ulate ade hambise
emcimbini wafika ngapha sekudliwe kwi-birthday celebration. Futhi asitshelwanga ukuthi omakhumalo ade bepheke isizothi-ke. Hawu, uMangwabe-ke yena usefika nje usezophaka amanye amakhosikazi ade epheka. Cha, asizwanga leyo. Into esizwile ukuthi kuthiwa uMangwabe usehlezi efika late. Pho bebengamthethisa ngani laphaya kade bebodwa. Kade bebodwa ku-episode 7 besho ngoba nakhona ufike late, zifikile iy'moto lezi eziwu-3 eka-number 4 yafika muva. Bebengathethi ngani ukuthi sibone ngempela ukuthi hayi nayi indaba eshisayo ukuthi hayibo nkosikazi, why wena sowubehave kanje? Sekusukela ephathini yengane? Thina ogogo babesixoxela inganekwane abesixoxela inganekwane, asiy'qabuki nje sesiy'bona ku-TV show. Siyazazi inganekwane. Mina nje uma ngakuxoxela inganekwane ngakuxoxela u-2 hours wonke. Njengalena nje ukuthi umuntu athi yena wabona inyoka, umuntu wamshintshela wambona waba inyoka. Kodwa umbone ebusweni ekhuluma ukuthi no, phela ubusa buqamba amanga. Umbone ebusweni ukuthi akakaze ayibone le nyoka, ngoba umuntu owabona inyoka umbona nasebusweni ukuthi lento iyabuya. Into oyaziyo kahle uyixoxa uyibone. Umuntu ukufaka phakathi yabo. Umuntu mayakutshela ukuthi nje ngake ngavalela endlini eshisayo, uzobona nawe uzoyibona leyo ndlu ivutha umlilo ekuxoxela ngoba into ayi-experience-ile ayaziyo. So mina nje please, inganekwane. Ayikho into ecasulayo ngokuthi uMangwabe ufike kwi-birthday celebration yengane ena-2 wafika late. Kodwa mayikhona into eseceleni uMangwabe ayenzile yabacasula, besizozwa ukuthi hayibo, yazi uMangwabe kahle kahle yena njalo usejwayele ukwenza ukuthi 1 2 3 base sithi hawu unesi. Kodwa manje bekuyidrama nje ebandayo le abayenzile, becasukela unesi engenzanga lutho, kade eyihambisele uma. Nabo futhi mabenezinto zabo abazenzayo abangavinjelwe, ngoba bengenzeka noMakhumalo befuna ukuyihlanganela nosisi wakhe, ahlangane nosisi wakhe mase yafika futhi kwi-birthday party bese ngeke futhi sithi yihaba ngoba iphathi yengane ena-2. Hawu, nisitshele ukuthi kanti sekukusho ukuthi mase kuyiphathi yabantwana sekumele umuntu afike early, sekukuhlukanisa umndeni. Anisho iphathi kaMacele, ngiyadideka.